Asingibambe. Yebo. Manje kahle cha umbangisana uMbeje bavese umbangisa impumelelo yakhe. Ufunani kuMbeje? No, angiqondi kahle. Ungathi kodwa sigcina sesibanga igama likaMgqumeni. Angifuni athi yena mina wagida khona kanti nanani wena ke mfowethu kunentombi yakhe lapha eJulius. Yagcina isipheqeka yabona. Yathi mangabe ipheqeka ke ngabona ukuthi usenza ngathi ulwela lokho kodwa kahle hle empeleni ulwela le yantombi yakhe ethi uzama engayipheqayo ngapha eJulius ngiyaxolisa nje ukugagula igama lomuntu. Uyangitshela umanene la eduze wakhe uPonkiponki waziwa ngePonkiponki ke lasemshwansi lesi. Phala lesa TikTok isona lesa ngithi. Uyangitshela ukuthi ube sefonelo lo mfana wakini lo. Mfowethu leyo nto ayingiphathanga kahle serious masikhona. Mina mosofona ngithi lo angisazi. Wakambeje lo mfana lo kuthi uXolisana. Xolisana Beje. Lo culayo. Usewumuntu manje oshelayo manje mfowethu. Angazi noma uthatha izimpi zethu manje bese uyifaka ebaleni kubantu engithandayo mfowethu uyabona. Kuncane ke lokho bese kubanga ngempela uma esefike la ngempela mfowethu la impela la koPonkiponki mfowethu usefuna mina impela ukuthi sixabane ngempela leyo nto mfowethu ngicela ukuthi uyikhuze yehlele ngezansi kodwa nangu uPonkiponki naye mfowethu angayikhulumela naye ukuthi uzweni mama ukhona eduzana ngicela nje ukuthi umphikise ucabasha ngoba lento angiyikholwa mina ngicela nje umphikise kubeka mfowethu Enhle nasezansi babukeli beBantu TV sithanda ukunibingelela bese siphinde sanamukela kuhlelo olumnandi kakhulu esizana lo namhlanje angeke ngizilonganda ngomlomo ke nikhumbuza into emihla namalanga ngoba sonke siyazi uma uqala ungena kule channel ushaye ulike kuyivideo usuke ibukele bese ushaya nje usubscribe bese ke sithokoza sonke sijabule sonke namhlanje bafethu akukho okunika akubikwa lisizi namhlanje akukhalwa ngalutho kumnandi nje niyabona nje sijabulele sidla kahle sihlele neqhawe ke bafana bakithi sihlele neqhawe bafana bakithi kusazoba mnandi ngangitheni ngangishilo ukuthi hlala nathi hlale kulomkhumbo kunethezeka kuningi okuhle sakuphathele kona nje ukuzayo njengoba namhlanje sihlele nensizwa igama lami nangazo siboniso wakambeje eCranscorp kodwa namhlanje Wambeje kanti ingaphahluka kodwa namhlanje ke ngibomba lapha ngisekhwesini einsizweni madoda njengoba ngilanda yona insizwa ethandwa kakhulu efuna abantu abaningi ukuthi ibe khona namhlanje kwi-podcast yeBantu TV1 angeke ngichaza okuningi bafowethu insizwa sinayo la izoyikhulumela qhawe lami yebo mfowethu ngizokunika nje ithuba ukuthi nje uqale nje ubingelela nje qhawe lami kithi nganza ukuthi ngiyabingelela enhlana sezantsi isithombe sakho uyithethe amaphupha sefezekile njengoba nazi ke niyazi kunjalo ngiyanibingelela mfowethu nonke enhlana sezantsi nje naba ebengidlalisa bethi ngimubi bengidlalisa ngithi hayi inkosi yami ngiyanibingelela nje kodwa niyeke leyo nto ngoba phela manje izogcina ingilandela ngicina sengimubi ngempela ayi kodwa ke awukho sweet ngoba futhi khohla lutho akwazi njengoba ngoba sweet uzwa kahle abanye bathi uguduza abanye bathi simunyunga koyena noma yini bafowethu ngiyanibingelela enhlana sezantsi onibingelelayo ucabasha bafowethu abaningi sebenenhlahla okumaza abanye bazosazi namhlanje mina ngiyadida kodwa lento mfowethu sihleli kodwa manje ngiyadideka yibhova ucabasha Ngqumeni hey lento futhi isashene imfuzo eminingi khona noma uthi angibheka nje nginayo lento yagcina isala nginayo lento le kodwa nje ke ayihlabele phambili hayi sisazoza ngohlelo nje qhala ethi sisazoza ngehlelo nje ababukele bashaya nje ulike ngoba kuningi okuhle sabaphathele bona qala kithi yebo mfowethu namhlanje siyakubona ngomculi ujabulisa abantu kunjeya kodwa khona lokho kusalayo mfowethu abantu abaningi namanje abasayibuza abasayibuza asiqale la ekutheni ubani ucabashe uqhamukapi mfowethu ngoba siyakwazi angazi ngizothina wavela waqhuma njengekho nje waqhuma njengekho ukuthi wabuka umhlaba wonke kodwa manje asinawo umlando awutheni lutho awusilandisi nje bafowethu ucabashe lona abaningi bayamazi ngeke ngisachaza kakhulu mfowethu ucabashe nje waduma ngokufuna ukudla umzila webhofa wangehlula ke ngesimo sama fingerprint akane ngisho kahle kodwa nje engashaya system futhi udumo lwami nje kakhulu lisekutheni ngangifuna ukudla lo yamzila wakhumalo yebo ngaduma kanjalo washo ukuthi ke ngithema ngabe emva kwesikhashana ke kade nje ngiseyindlini lezi ezimnyamana mangiphuma lapho nebala ngithema ngithi abantu ngiyabazwisa ingoma bathi hayi mfowethu nana ukuba nje wavela nje uyisweet leli sikwazi ngalo wovela thina sizokunika indawo ngoba siyayizwa lento ikhona manje la qhola lami engikhona ngila ekutheni
njengoba uzuqhamuka konquthu nje usofuna ukubusa inquthu ngoba phela inquthu ekamgqumeni wena usofuna ukudla inquthu phela nje usofuna ukudla nje inquthu yonke usuka lapho usudla inquthu nje mina evele ngiwakhona enquthu mfowethu enzala abantu oh yeah abanye abazi ukuthi lento ethi enzala abantu ichaza ukuthina ngithi enquthu yabona enquthu bese yabona indawo leyo yokulokhuza abantu okay yasedle lapho mina bafowethu ngilapha enquthu eqhudeni emsamo esigodi ngikhulela nje khona sibabheka nabafowethu laba ake ngaze ngagcina nami sengibona ukuthi hayi akumelanga kudlula umuntu onjengalo emhlabeni kungcono ngale ngithi akadlulanga ukhona yabona sengithule kade kubheka ngoba empeleni abanye abantu babaya omunye umuntu nje ongazi engakutshela ukuthi ngiyamnyanya wazenza umgqumeni anti cha okunye kukusebenzela igama yabona nje igama ngamgqumeni la ngiyovela khona liyohlalela ikhona ngoba hayi ngayi kodwa nje ngawuqopha ayinqothu namaqhawe man ngake ngathi njengocabanga kodwa ngase ngithukile lapha mfowethu ngase ngithukile nami yakhumbula ngikuthiwa ngiyolanda isiginci ngiyabuya ngangithi ngifuna ukushaya inyawo lapho uvele laselikushika ya laselingishika leyanto sayiqala kancane wena ithe inganda sengibona abantu abayizinkulungwane hey kwathi ngishaya inyawo ke phela lapho ngibaleke phela manje kwasho ukuthi ayakusabalekekeki nazi intatheli nabo bamaphepha hey thi iphepha lapho lalibiza u5 rand kunjalo naqhawe phela yabona lapho we hey mina ngangisesikoleni ngalesosikhathi ngangenza angisazi noma ngangenza umatric ngangenza umatric angisephansi kakhulu ngamabanga kodwa nje njalo hayi siyabonga qhakethi ukuthi usivezele nje lowo mlandwana ufuna nokuveza nje ukuthi udaba vele enzala abantu yebo mina ngiseqhudeni enquthu emsami isigodi abaningi ke bethu umsebenzi wethu la kumaskandi noma skeda nje bethi ke sicishe siyele ngakujave bese ngisho ngithi hayi umfowethu lo esibukele kuyi kakhulu ushamene ngizwa kahle wangena qhawe endlini eminyama wangena endlini eminyama waphuma yebo uma ungena endlini eminyama ubuyibhovu yangangena uyibhovu waphuma usumculi kwaphela eminyango lokho ngesikhathi ngingena nje kwabe secaca ukuthi futhi ngifailile ukudla umzila awudlekanga kodwa yasekulandela lento ukuthi wena vele ufuna ukuba umgqumeni yangilandela futhi njengoba namhlanje ngathini mfowethu namanje nje mina mangizizwa nguwe emgqumeni sebengathini bethini kodwa ke nje ke bathi ngama fingerprint bathi angisuke nama ngikwazi kahle system bathi ngakhahlelwa angazi ke kodwa nje mina mangizizwa nje ngizizwa ngiyo le yankabi ngoba hayi ngangithanda futhi angifuna uqamba manga umuntu umthande uzofisa uba uwe ngoba naloku ukufa kwaqala kwabuza ukuthi singathatha bani esikhaleni sakhe ngango ongavolontiya ngangadonsa manje nakho kweqhawe lami ukusuphuma ke endlini eminyama uphuma endlini eminyama uphuma usungumculi ke lapha uphuma usujabulisa abantu ufica nini lento ukuthi eqhawe lami uqale udlale upractice isiginci ufunde ubhale ingoma ubhale nezingoma ngoba konke lokho kwenza usuphuma endlini eminyama usaphakamisa izandla nje usabingelela abantu nje usathi lapho kwakusageja ngiyakhumbula kuthiwa ake ngisho ibongo ngayishaya eceleni kwakusageja wathi ayishaya ibongo wageja wathi ayishaya ibongo ngathi ngiyabuya ngageja ngiyakhumbula manje kufika nini ukuthi uqale ube umbhalo umdlalo wesiginci lento ikulandele kanjani silandise lapho ukuthi ikulandele kanjani lento ukuthi ugcina uphathe iginci ube umbhalo ojabulisa abantu kanje mina futhi kwakumele ngiboshwe encome ani mangifika lapha encome iboshwe ngathola ukuthi ize ngilinde kakhulu ifuna ungiqhubula ngalongidlula nje ngifika emajele kuthiwa mletheni la siyambulala manje ngoba ngathi kwase kusuke nenxisho ngaphakathi abalandeli bebhova bethi ngeke mayingena la siyambulala bethi abendidana hayi uye ningasabi umtshengiseni imtedeleni mnikeni ithuba ikhona indidana izomqondisa kanjalo ngaze ngagcina sengifika ngapha koKhimbali uyabona ngifika koKhimbali ke lapho ke ngabe sengifika ngikhululeka khona ngoba nganginabantu abangasazi isinto cha nebala ke ngacela ukuthi ke bengitholela isiginci ke ngoba ngitholela isiginci lapha ngaphakathi lo shune ngudlalawo ama26 mfowethu ama26 ama26 nje awukho ndawo ngoba mhlawumbe khona ikengenyana encane ezamayo ngiyengibona ukuthi iyafuna ukudlala lesi style awuthi uthola ukuthi adlaleki ngoba phela empeleni umculo ngifike eculwa akusiko wami yabona ngifike eculwa nami kodwa lokho engudlala kungokwami kungokwami enguthathe ngaphakathi thatha ama26 nova sizokunika lo shuni kushuni lo wasethwa ngaphakathi ngoba even ukusetha kwakhona into ehlukile nje angisethi njengeginci zonke cha ngeke thinta sikhulume ngento abantu abazoyezwa bese ningitshela ukuthi ungalunga la ungakhava la
Wasithiwa lesi. Athi su. Sithinta kuphela mfowethu. Hayi ngeke mfana. Umfana ufuna ukudlala lo shuna kahambe nayo. Akafike ubani. Injalo into yami mfowethu, injalo into yami mfowethu ngihamba neveze elihle. Injalo into yami. Hayi. Yiyo lento mfowethu oyiphethe. Yiyo le mfowethu. Le ngoma usishaya manje ngoba thina siyazi iqhamuka phi? No mfowethu uyabona mangabe ngisuke ngihamba neveze elihle umfowethu lapha encama. Senza noma yini nje noma ungathi manje nje. Asenze noma yini sivele isifikele nje. Njengamanje ngiqeda nje. Ngangiboshwe naye kumfowethu lo. Oh ezinye amanye amano ndaweni lokweni wacaphuna nje noma. Yebo ngike ngaboshwa naye nje ke noma yena eboshela izinto ezincane washeshwa phumota nje wangifica ngaphakathi. Ngathanda uqhawe bakhe wangilinda futhi ngithema ngiphuma umfowethu naye uyacula ukhona nje iveze lihle kodwa siyokhuluma ngakho ngenina isikhathi sakhe siyeza mfowethu ngeke simvalele ngaphansi yebo wafika ke eqhawe lami wayishaya ingoma emculweni kube njani mfowethu ukwamukelwa abalandeli ekubeni ukade emva kwexakaxaka engaka ka 2010 2020 2011 mfowethu uselapho nje nama ngazi yabona ngiyincinzi ukuthi yimini lo ngijabulelwa abantu kangaka ngoba ngangithola ama message amaningi ethi la sombona khona siyofika simqhubule kodwa namhlanje nje nginokuthi mangiqhamuka kubantu begijime beze kimi ngicine nje impela ngumuntu nami osethandwa ngalendlela engeke ngazi ukuthi ngayichaza ngithini kodwa nje mfowethu angifuni uqamba manga lento yobudlamazi ikhona kumina ikhona ngicela ngoba nakho phela nanti idread likhona naso siginqe siyakhala umfana uclean uDMD usekhona futhi uDMD ke nje akazophupha akakwazi uma usaqoqa nje yimi uma usaqoqa nje womgqumeni nokusamgqumanyana nje akazophupha impela ya mfowethu ngisekhona nje ngimile ngisezantsi bafowethu ngimile mfowethu siyajabula kakhulu ukuthi ujabulisa abantu kangaka mangaka ama-album osowunawo endimini uzomangala lokho engizokusho mfowethu kuzomangaza abaningi mina nginawo ama-album mfowethu ngiqala ukucula ukungena e-studio ngoba ukucula sekudala ngaqala ngiqale ukurekhoda mina ngonyaka odlule ngoJuly lapho engakhipha khona ingoma eyihloko sithi Sigcoba uVaseline yayinengoma ezintathu ngizocela futhi uze ngala solo sikusebenzisa nje yebo mfowethu solo sikusebenzisa ngoba solo sikudinga ngiyabona solo sidinga hayi kukahle impela ingoma yokuqala mfowethu esayishaya laphana ngihamba naye njalo umfowethu lo emveni kokuthi ethi mayiphuma ngale tshele angifonela athi mfowethu ushuna ama 26 ngizwile ukuthi usunawo wafana ke sashaya ingoma eyithi ke uVaseline le ngoma ke bayithanda kakhulu abantu ngoba ithi njengoba ungibona ngikhathazekile angithokozile ungibona ngithule ngiyacabanga ekhaya usizi ludlangile ungayixoxa mfowethu nansi into ngivele ngihlale phe kwayo ungayixoxa kasetshenzwa manje ziyakhala impela ayona ke sikhale esandleni futhi awuthumela uba nje hayi angithumeli awuzwe njengoba umbona ngikhathazekile angithokozile umbona ngithule ngiyacabanga futhi nginexa usizi nehlupheko udlangile njengoba umbona ngikhathazekile angithokozile umbona ngithule ngiyacabanga futhi nginexa usizi nehlupheko udlangile njengoba umbona ngikhathazekile angithokozile umbona ngithule ngiyacabanga futhi nginexa usizi nehlupheko udlangile lengoma mfowethu ithinta abantu abaningi kakhulu kakhulu ithinta abantu abaningi kakhulu ngoba
somahlala bahleli sizile siqhamuka behleke hayi ngoba sinosomahlala bahleli sizile nawe usumhlela nehlupheka awunambe naso hlekubana usumhlela leni nalutho awunambe naso hlekubana ngekuhlala ungaziyezi uqhamuka bekhombanga abantu ngekuhlala ungaziyezi uqhamuka bekhombanga abantu siqhamuka behleke hayi ngoba sinosomahlala bahleli sizile sehlupheka ayikho imali sithoba selina labantwana akhohluka ngitshelisa la ekhaya sehlupheka ayikho imali sithoba selina labantwana akhohluka ngitshelisa la ekhaya sixakekele thina isimo sithoba selina labantwana ngesiqede uzophatha nabantu kunamakhosi la manje uzoshaya ingoma udlula amakhosi ogcina uyidonsela ebukhuluma ayikhona hey ungasashonga sise lapho nje kade wena nje ubufikile la indimeni awuzoqhuma negaba lobukhosi ngaphela umgqumeni futhi uyasishaya isigenge ngasishaya umgqumeni ugqoka kahle umgqumeni uyiligaga ucula kahle umgqumeni ubeyinkosi uMaskandi ke futhi wena lapha ebukhosini wenze njani uyasaba uza uhlalo sobukhosi noma usaba abafana basebukhosini usaba cha mfowethu ngithema ngebhadi ngithema ngifike emculweni ngafica ekhona amakhosi ngicabanga ukuthi ke kuzomela ke sikhothame kuwona mfowethu la wakho ngeke siphule umthetho ngeke ukhosi angibuthandi mangabe kube khona engibaficile bamakhosi kodwa uma ngifike bengekho amakhosi bengizobuthatha ke ngoba ngiyezwa kuthiwa sekukhona neinyosi zomaskando omayogati inyosi uMaskandi inyosi kaMaskandi leyana ixhashazwa amakhosi kaMaskandi ayayibeka athi inyosi kaMaskandi bathi inyosi kaMaskandi yebo manje sese lapho nje sikhulume ngezimpi zakho lapha emculweni yebo umculo konke lona uwumdlalo yebo njengomgangela yebo kwaye ukuthi noma sikhala ngempela ikhanda shali bebungu kuthiwa kuyadlala njengana lemculweni zithi ikhala kuthiwa hayi siyadlala zibe ikhala emajazini imkhizi izizwe yebo sise lapho nje mfowethu ake ngiyeza ukuthi nansi insizwa le emkhaya wakho ubani konje emkhaya wakho uzana uMampempe umpheje umfowenu shono kahle ukuthi umfowenu angisanele ukuhlala nawe ngalesi sibongo kodwa ke ukhuluma ubheke phela uzalo liyavuna kodwa ke asikho lapho asikhulume siqhubeka nengxoxo cha mfowethu mina engakutshela khona nje ke akusiyimpilo yana le yami nale yangane ngoba uyipapa elingeli ngibinde nje noma uyaxwebhana ngathini khona ukuthi ulwa nomuntu uyaxwebha nje inzipho zakhe angizizwa nje kodwa nje ke yena ngophela ugcine sempini nami mina iyodwa nje ilanga engilifisayo lelo ukuthi ngibonane naye mfowethu yilona elingenza umehluko mhlawumbe ukuthi okhosini kukhulunywa into ekhona kunevidiyo engifuna ukuyidlala la kancane nje yebo kancane nje ngoba ngimthatha njengentombazane nje ke mina kunevidiyo engifuna ukuyidlala la kancane nje yebo ngimthatha njengentombazane mfowethu usisi wakho lo mbhalo mshadi ubani lo mbhalo thobo uthunitsha ubani lo wephethile ubani umeje kunokukhona lo angifuni nokukubona lo no wona mfowethu lo mbala lo indaba yakhe ngabe isikezwa ngalokho zini yaphuma emaphepheni inkinga asificani sitholana asitholana usho phela masofaka ipen njengayo lo mfana no ayi ngiyambona ndoda ubani uphaka impilo ngoba lo khano umfowethu ufuna kwakhe ngiphila naye kakhulu abaningi bambona lapha kuTikTok wami umuntu nje ongafuni ngigcwelezeke ngoba azifela ukuthi mina ngashaya nini hayi la ngisecond ukusuka nje la namanje singaya kuwe mfowethu ukuthi ngoba kwamanje ngathi ungapha emnambithi ngimzwile and ungathi usakhohliwe yithi kancane usebhizi nontanga yakhe lokho omayogati lokho ontanga yakhe ke asingibambe yebo ale kahle umvakisana umbhejo bavese umbakisa impumelelo yakhe
Ufunani kuveje? No, angiqondi kahle. Ungathi kodwa sigcina sesibanga igama likaMgqumeni. Angifuni athi yena mina wagida khona kanti nanani wena ke mfowethu kunentombi yakhe lapha eJulius. Yagcina isipheqeka yabona. Yathi mangabe ipheqeka ke ngabona ukuthi usenza ngathi ulwela lokho kodwa kahle hle empeleni ulwela le yantombi yakhe ethi uzama engayipheqayo ngapha eJulius ngiyaxolisa nje ukugagula igama lomuntu. Kwaze kwamnandi ndimeni. Kwaze kwamnandi. Kodwa nje angazi ikhona ingoma engibhalile ethi lo mfana lo ulwela amacheri. Intombi yakho yayivele ingifuna vele. Lo mfana kanti unjani ithi lo bhuti kanti unjani ulwela amacheri. Ngibhalile ngisayibhize ngayo epenini. Hayi leyo ngasiveze ngoba ingoma ezosebenza. Asingayisebenzisi leyo. Manje ulwa izinile kahle kahle lento kuba ngentombi la. Yebo isuka embedeni yagcina sewuqhelisa umbhedo wafuna ukufaka isithombe sika Mgqumeni. Kanjalo futhi ngalokho ungalile njalo nje nanokuthi kumfana ke phela uma ebona mina indlela emizamo yami enyuka ngayo mhlawumbe uyafisa ukuthi naye yakhe inyuke kanjalo ngoba ngiyabona nathi emcimbini ukuthi uyaqashwa kahle hle angimazi nje lo mfana uthini inkinga uyakulandela nje kanti le igama likaMgqumeni kahle kahle ubani oliphakamisa phansi kwakho naye imina mfowethu ophakamisa igama likaMgqumeni ngiyaliphakamisa nje impela kakhulu kanti lento ukuthi umbheje sikhumbuza ibhovu ngavela egida kulona akwenzayo ukulanda lapha vele eNdlonkulu kuyiqiniso noma ngoba phela ngathi ibhova angazi ngizokwenthini khona into ukuthi ngihleli nebhova mengihleli nawe engakho eminye imibuzo engifisa iphendule ibhova ngathi ngayiphendula njengoba ngibuza ukuthi ungaqinisekisa ukuthi umbheje wawagida khona lapha awunamanga ubulawa amanga mfana akazi lutho nanokuthi nje ke ngiye ngibuze nje ukuthi konje umuntu ongathi usetholele umbheje ingane uyacabanga ukuthi ngabe mhlawumbe wandisa inhlanya emhlabeni ngoba yonke into ayikhuluma nje iyugula mina kodwa ngizomqondisa futhi ngingedwa nje ngoba ngiyambona ukuthi unekhanda eliqinile athi ubhema cement kodwa nje kancane kodwa ishaya ingoma yena ayiweshaya ingoma ngiyeza impela ngeke ngisibangitheke isiphiwo sakhe mfowethu cha abaningi ngiyengibona ukubayithasela impela ngoba noma ngibheki ama viewers akhe lapha engomeni ngoba iyona into engifike ngiqalaze ngiyabona ukuthi uyalalelwa cha ngeke ngimbangise isiphiwo sakhe kodwa nje lokho ukuthi angathi lokhu siyabhihlelana sihlangana mhlawumbe sikwazi ukuthi siqondane iyona into engikhala ngayo ayihlangana lofana uyabaleka ngoba ngiyafika lapho ehlala khona ngicela ukuthi bembize akafuni ukuphuma kimi mina ngomshaya mfowethu abaningi bayithatha njengomdlalo into yethu kodwa kahle hle mina nguthanda vele umdlalo nje lo mancekana lo hayi sisazo sibe nayo siza ukuthi yini uthini ubalekelana ngoba kusho ukuthi uyakubalekela noma ayikahlangana cha uyabaleka nje iqiniso lihle nje uyabaleka ngoba lo mfana lo make ngaqhamuka ngiyezwa ukuthi ubela ngoba ngiyengafika eGP ngathi ukosa inyama laphana kwalokho ebuziwe ukuthi ngathi ubosa inyama la manje akaseze ukuzoyilanda kanti kusho ukuthi ucuthile la emakhoneni uyesaba ufuna ukuthi ngize ngishifte laphana mhlawumbe kwagcina ilandila ngazo kodwa ngahlala nje ngoba ngathi noma sengidlile ngathenga ibhodlela sahlala phansi ukuthi phela ezezolanda inyama yakhe yagcina yenza izimpukane yagcina omeka nje lagcina lomeka nje ngangizomshaya mfowethu umfo wakini unginyanyisa ngize nginyanye wena madoda hayi mina ngikho lapho cha athi isizwe la ukuthi uma yokathena kwenze njani konakele noma umbangisa ubukhosi wakhe inyosi kaMaskandi Nkosi yami uma yokathi ngiyayizwa ingoma yakhe ingene kubantu iyathandwa kodwa nje mangiya kuye ngqo hayi ngithi umlayezo nje ngingawudlulisa mfana wami cha useyinyosi kaMaskandi mhlawumbe kule minyaka ezayo uzoba inkosi kaMaskandi ngoba phela manje sefuna uyibizwa inkosi kaMaskandi uzogcina sephethe nathi kanti inkosi kaMaskandi lezi esifice emculweni besayimukela zisiphathe ngoba amagalelo azo siyawazi manje uma uzoqhamuka inyosi kaMaskandi nje isibekwa nje izolo cha mina lokho angamsani nakho futhi uyazi naye umfana mncane okuningi ke ngeke ngikukhulume ngaye ngoba umfana ngave ngimhlithe nje umfana ekhukhwini yabona baleke ngimcindezela ngoholethe lokho ebaqoza lapho ucula umnandi wadoda yabona kumnandi ukudlala namaqhawe sideshela nje singajaheli siyadesha kumnandi konje mfowethu ngiyadesha ngempela mina futhi cha mfowethu anesikhululekile kodwa ngideshi lokho ukuthi ngathiwa makuthiwa nangumbheje sengiyayiwela ngidesha nje ngibe semqondweni ufana noma engaqhamuka nini sikwazi ukuthi sizwane la ePalishini ngoba ngizomfuna la ePalishini kahle hle hayi ngasibuyele ngapha qhela kithi
wafika ke emculweni futhi wayishaya ingoma kwamnandi kanje yajatshulelwa abantu yakhala left and right yaposta ku TikTok ya trend ingoma. Impela mfowethu lokho kuyinhlahla nje ngingazi ukuthi ivelaphi. Ngiyafisa futhi abalandeli bomculo ukuthi leyanto nje sebengimukele ngayo beqhubeke nayo ngoba ngelinye ilanga mhlawumbe babengayehlisa ngagcina nami sengiphelelwe uthando lomculo kodwa nje ibona abangenza ukuthi ngiqhubeke ngilokho ngizamile ngoba hayibo nami impela sengiye ngibalwe nje nabantu impela abahlakaniphile kweze endimeni yomculo. Noma ngeke ngibabale phela kodwa nje mfowethu uyibone nami ususondela lapho kukhona abafowethu ngoba phela la kushiyona nangezinga ukuthi ubani waqala nini. Angeke futhi noma ingoma ngayishaya kubomvu kodwa ngeke ngithiwe sengidlula umuntu okade ekhona endimeni. Ngingasho nje ngithi bonke abantu engibafica endimeni badala kunami futhi ngiyabahlonipha ngomculo angiqophisani nabo. Cha kodwa inhlonipho kwele inhlonipho iyona okwandisela izinhlanhla nasemculweni. Iyona okwandisela izinhlanhla. Ngoba umculo ufike kunje mfowethu umuntu ufika ashaya ingoma eyodwa nje yathi ukutrenda useyinkosi yamaskani sehlula wonke umuntu obekhona cha. I-trend mfowethu iya ngaleso sikhathi nje usuqondanise ngabantu bakuthanda kodwa okusengasho ukuthi wonke umuntu omficela usengaphansi kwakho ufuna ukubuka wena cha mina ngiza nje impela emva kwabanye. Kunjani qhawela kithi udumo mfowethu awukhulume nje sikhulume ngocabasha obuya enquthu udumo osegol manje udumile nje manje lunjani udumo kunjani nje kuba phambi kwabantu mfowethu usaqhamuke ngapha kuthiwe nangu ucabasha usaqhamuke ngapha nangu ucabashe luza naziphi izinselelo ngingqinamba. Uduma lokho mnandi bafana bakithi. Wathi inkosi amagcoma ngiyengibabone bejaha uduma. Hayi uduma lokho mnandi phela mfowethu ngoba kuyenzeka nje uthi umuntu uyafika lapha nothi uyithengela amagwinya. Kwayena umuntu odayisa amagwinya usefuna ukushutha nawe ugcine mhlawumbe usumuntu okade uzofuna ushintshe. Kodwa nje yabona umuntu ongangifica ngidle igwinya usengayithatha lento njengehlano noma njengehlazo kanti mina ngiyidlela igwinya amasi. Othola ukuthi mhlawumbe nakho ukudla okuphuthumayo ngifuna ukubamba nje iqanda ngihlanganise nepapa ngidle ngumfana. Kodwa uthola akusenzeki phambi kwabantu ngoba manje umuntu indlela akakubuka ngaye kude ubona ngathi yonke into right. Bafowethu udumo olungenamali lunzima kakhulu. Akusho ukuthi umuntu mayidumile mfowethu unakho konke. Ngelinye ilanga ukulindela nje ukuthola ukuhlangana nami ngihambela ngenyawo ngifayile ophaca bami abatheni. Kodwa kungakuthatha ukuthi mhlawumbe ngibulala umculo noma ukufa umculo cha. Kuyobe lokho okuqondane nami ukuthi ngisheshe ngazi abantu kanti isimo sami ngiyabona ukuthi asikafiki lapho kodwa ngiyasibona sesifikile futhi yavuma. Hayi phela basokhona abantu into ezinhle siyibonke into anganivele nje ukucula ngokunenhloso kunjalo futhi inhloso yakho futhi mawufika emculweni kwakuyiyona kuyiphi ukuzodla izingane ukuzobamba itrend noma yini qhala kithi. Hayi mina nginandaba nekhofonoze emculweni mfowethu into engizele emculweni nje mfowethu yabona ngathi nje abantu benganginika ithuba mangise stage bebukele ukuthi lento ngizwa kanjani egazini futhi ngathini mfowethu ukucula lokho abanye abantu bagcina belahla ezinye izinto engabasiza ngenxa yomculo othola ukuthi mangabe usubhekene nawo futhi gcina uyibuza ukuthi konje kumele ngiqhubeke nalento noma kumele ngiyeke. Ngiqonda ukuthi mfowethu abantu mabenginika nje ithuba mina ngiphambi kwabo ngidlala umculo wethu sigijima nesizwe ngibambisene nazo sigijima stage ayikho injabulo kimi edlula le mfowethu engangizele futhi mangibona umuntu ekhipha ifone eshooter encome eshooter isiyagijima iyona nto mfowethu nje kimi inzuzo edlula imali. Hayi ngathi siphendulekile ukujabulisa abantu mfowethu iyona nto mina engifisa kakhulu ngoba noma sihleli nje ke ngingaseyikho emculweni ngiyengifisa ngathi singayihleka yabona kube mnandi nje kuhlekwe ngingathiwa khona oselweni ubani mina ukulwa izinto zami kodwa uyedwa umuntu engingalwa naye lo wakini kuphela ngimshaye futhi bese ngiyadlula ke khona ngoba umayogathi akusena umuntu engamshaya umayogathi nje ukuthi ngimfaka ekhukhweni imcindezele ngewallet nefoni isigwebo sakhe leso. Hayi asazi azoyibona amaqhawe le azoyiphendulela ibantu TV1 channel kawonke akukhethwa abale la asibandlululi nakho waqala lami usucula usudumileke uhamba kanjani lapha ekuqashekeni nje ekusebenzini angisho njalo phela niyasebenza mfowethu la ngithi umculo business manje kuhamba kanjani. Mina ngeke ngikhala ngifuna uqamba manga into ethi ikhuphuka imihla namalanga ngoba obesikho izolo namhlanje asikhona engikuze ngibe nethemba lokuthi mhlambe kusasa futhi esikhona khona namhlanje kusasa sobe singekhona ngingathini
uma sisaqala kube kwanzima ukuthi sithole nje imidlalo mhlambe engagcina isithokozisa kodwa manje mase siphathi nokhalo sekukhona nje imidlalo mfowethu ubonana na uthi kodwa ngempela bengingaba omunye shuthi ngibe nenhlahla ngempela njengombuso wamaciko nje lapha usimemile ugame impela uMapholoba lokho nje mfowethu akusinto ehandelwe nombani ngoba sibaningi esizamayo kodwa sigcina singaphasanga ukuthi usungazofika kumbuso wamaciko unikwe ithuba impela nje nawe ujabulisa abantu okusho ukuthi ke lapho engifike ngayibona khona ukuthi hawu kanti sengumculi yabona cha futhi sishayela ihlombe lokho sekushayela ihlombe lokho futhi kuyakujabulisa nokuba sendimeni uyabona ukuthi ikhona improvement ebakhona yabo asimema nomzukulu lapha nge5 October ngiyabona nje ukuthi hayi kwezinye zezinto mhlawumbe abantu abanokuhlangana ngoba lapha ku TikTok wami ngiyapost indlela esiperforma ngayo mhlawumbe abantu abanokuthi makwenzekile ngelinye ilanga hlangane nathi athi kuyinika isikhathi ukuthi benzani agcine naye bona ukuthi hawu uyazi lento iyasebenza lento uma ungayithatha uyibeke phambi kwabantu ngiyafisa ke nabanye mfowethu ababukela lolu hlelo lethu bethi mabelalela ukuthi sithi thina siperforma kanjani sitholakala ku TikTok behambe beyobheka futhi bebone ukuthi hawu kwenzeka kanje manje mangisho ukuthi manje angicomplain yabo angicomplain but ngiyabuza nje ukuthi kunabaculi bakhala left and right bayagolunyuluka left and right yabona nje tsuwini ingangabe gonyuluka ubobo ekhala ukuthi hayi imicimbi impela yamshalazela lokho kube kabe abuye umfana kaBabulanga ulokho njani unjabulo mfokalanga wakhala naye ukuthi ibunanti ishwabo ngaleso sikhathi umfana akanasitha akazange angazani namuntu ushaya ingoma nje futhi nabanye abaculi abasupport kodwa still uyakhala ngemicimbi bese kuba khona lento ukuthi evelayo ekuthiwa kunabantu abanwaya amalunda egwili zasegoli msikhuluma ngegwili igwili zasethiyokeni sikhuluma lapha ngabahleli bemicimbi lapho sikhuluma ngoke sikhulume ngoxolana emcineka yibo basethekweni labo bantu babahleli bemicimbi angazi ukuthi nawe ngabe ungomunye yini wabaculi onwaya amalunda egwili zasethekweni ukuze kuqashwe ngoba abaculi bayakhothama lapha ya mfowethu engingakusho mina angifuni kodwa kuthiwe ngithe engingakusho nje mfowethu ukuthi ebakwenzela ukuthi uma umculi ngicabanga ukuthi mfowethu into kumele kusebenzele indlela owenza ngayo nanokuthi abantu ibona abosifaka ezintweni besho bona ukuthi ayithina sithanda ubani nanokuthini ke mfowethu mina angiboni ku right ukuthi point umculo othile ukuthi mfowethu umculi lo uma ngathiwa mhlambe kudeda yena izinto zingarathi no mfowethu abaculi ngempela basobe ngaphathelene naleyanto nanokuthi ke mfowethu mhlambe mina nje ngingena kuMapholoba mhlambe ukhuzane umthandeni mhlambe ujive ngiyakalekisa nje yabo othe mayihlangana nesikhulu esithile wathi weyibu awubuke la okuyinto ke le egcina yenzeka ngani ngokuthi akazange mhlambe ngikhipha igama elimenyamanyambana emlonyeni yabona ngithanda ukuthi nje abafowethu ngathi singahlonipha kakhulu abafowethu abaculayo siphinde sihlonipha abaqashi ukuze mhlambe noma umuntu ngoba ngiyacabanga ukuthi umhlelo omcimbi mhlambe uba nayo inamba kaJive yabona ngiyakalekisa uma ngabe ngempela ezomthinta ambuza ngami ufuna khuluma okuyikhona khona ngoba azi naye futhi uJive mhlambe ayikho into engangayizwa sekuthiwa ikhulunywa ucabasha ngomculo mina so mfowethu nje ukuphawula noma umayelana nabeculi into engatholakala kuzona ngoba noma bekhiphile ngilalela wonke umuntu ngaleso sikhathi futhi kuba senhlizweni yami ukuthi ngithanda ubani kunjani njani so ngicabanga ukuthi ezinye izinto ezigcina ezicindezela ama-artist ngendlela osho ngayo ilento yokuthatha isayide emculweni noma usufuna ukuphawula ngezinye zezinto oyifice zenza ngoba ngempela kunabaculi sebekhulile mfowethu sibafice endimeni kunjalo abahoshamene nje abazi ukuthi kusuka la kuhlalwa la so mawungabe ufike kubona wahlonipha ngicabanga ukuthi nabo bazokudlulisela phambili ukuthi uzofike nalapha basuke bekhona ngoba sizulu sithi uma ngabe senyuka ke ngithi sinyuke edebhisini uma umele unyuke umele wonke umuntu omdlulayo noma umbonto usakhathela umile ufuna umbingelele ukuze mawuwa lapha phezulu akuthatha kunqaka kubuyisele khona ngoba udlule wambingelela washaya man washaya sengishayiswa na ugoloka hayi namagama acoshile mase ngithe ukuthi igoloka hayi kukhululekiwe nje akutatazela akujakhwenta angazi ke mfowethu makhona sengikuphendule kabi nganza ukuthi sengoxoliseleka neke mfowethu njoba besiselapho nje kuloko ukukhuluma ekuthenini ngicabanga ukuthi uma umculi mfowethu kumele ukholelwe into enoyenzayo
uthathe futhi ama point abantu ngoba abantu babalekile kakhulu uyabona umuntu uma izocomment noma bekhona futhi abayicommentela into yabo kodwa nje uyinaka kakhulu icomment yomuntu iyona yokwenza umuntu ngoba ukhona umuntu ozokutshela ukuthi uyabona mfowethu into yakho uyibona ngabantu abantu mabezoyilike into yakho bekuncome beze bebe ngapheka 50 bethi abantu yayinhle into yakho kusho ukuthi ke ngempela lento siyahamba ungayibheki ngokuthi kufanele uyibheke ukuthi uvaleleke kade uzokwenzani ethandwa ubani uyabona uzovaleleka ngoba mina nginesho ukuthi abantu abathandi bomculo maskandi bonke uma ngabe into yakho beyithanda akekho ongakwazi ukuyivala kodwa abaculi bakithi mhlawumbe noma onenxushunxushu nabo uma ngabe into yakho ukuthi ayaziwa abantu bona njengoba bese emehlweni abantu waphela abeculi mfowethu ufuna sibahloniphe impela laba sibafice endimeni noma ungaze ushaya ingoma ebovu kanjani kodwa umuntu uma umfice endimeni kumele umhloniphe ngoba sekukhona akufundile wena ongakwazi futhi ongathiwa ngempela makuthiwa nje mina namhlanje senginenxushunxushu nomculo engamfice khona leyo nto ingakwakhela isinyama impela kangangokuthi ngoba phela kumele abalandeli bekholwe yena njengoba nabo bamvulela kuqala kusho ukuthi usekhulile njengoba bekuvulela kamuva awunawo amandla okuhlula leya muntu so ngiqonda ukuthi ke mfowethu umsebenzi wakho uwona okumele ukuvulele kubahleli bemcini kusho abantu bethi hayi ngoba phela i-comment nje emabili kumcineke ethi hayi ucabashe senike nambona nimvaleleleni yini ucabasha ngeke ukuze hayi yamvele lokho ke kwenza ukuthi umuntu abone ukuthi ke mfowethu umsebenzi wakho ungaka naye umhlelo umcimbi uyabona ngeke uphisa ama comment mfowethu angapheka 50 athi ucabashe nimvaleleleni ufuna ubone na ukuthi awushuthi sekunomuntu ekuthi ucabashe noma ade ungamazi usuyombheka ke manje umlandela ingoma zakhe ulandela lapha ku TikTok ubona hayi iyaperform ingwenya bese uyibiza ukuze labantu laba bacomplainile bezojabula ngaleso sikhala bathi bewathi behlise laba qhubeka qha hayi asigwinyamathe asigwinyamathe neke mfowethu cha siyakhuleka nje ngempela kanje mfowethu futhi mina ngifisa mfowethu kuyiphatha kahle kakhulu kubeculi ngoba umuntu uma enabalandela abawu10 bese uthi wena la emculweni ufuna ukungena ngokuyitshela ukuthi uzoba ngaphe kwakhe hayi la ngamanga mfowethu hlonipha umuntu nabalandeli bakhe ukuze bezokuthanda nami mina ngifisa nje ukuthandwa yibo bonke abantu mhlambe ke sengathiwa abalandeli bahambeje abangangifuni anginankinga kodwa nje mfowethu kumaqhawe nje siwafice khona hayi angifisi ukuthiwa khona mfethu wasifuna hayi ngiyamnyanya lapha angifuni qamba manje hayi ngisazolanda iqhawe sazobona lo nje madosi nami cha yiqho ngaphihlika amakhamera no vele ngithathe ngibe ngapha nangapha ngibe phandle bese ngihlala nezigantsotso zami ngeke lapha umshaya ngebrush ngifika nje ngigcobe ngebrush qhawe lami sisalo kunjanile nje sisagwinyamathe mfowethu sicela nje usehlise nje ngolozolo lomculo hayi lokho akuyona inkinga ulozolo nje mfowethu sisabukele nababukeli mina njengomhlelo omcimbi ngizoyifixa uzalamba ngisedelele uzalamba ngisedelele uzalamba ngizolimala uzalamba ngisedelele Unile
Ngalengo. Ubheka ngayo lenkabi lena mfowethu. Yabona mangiphethe yona. Inkonzo office. Kodwa ngisho ukuthi ngahlula bani mfowethu. Kodwa nje hayi susuke ezidla into yethu. Hayi usaya emgangelena futhi akhona namakhosi ama breakings uzofika ngene lapho naye. Hayi uyangishayela. Usaya lapho usaya khaya lapho. Na kusamele uyoba inkosi nawe uyobanga ilukuzana isikhundla sakho lapho. Mina ngibheka ngoshoti bodwa ngoba bese ngifike ngidedele uMamjiji adlala u2. Mamjiji. Naye le ngoma ukuthi ethandwa kakhulu yona lethi ayikho imali sichopha senekhaya uke wayithinta. Yebo. Ngakhohlwa ukuthi ngidlule phezukwayo kodwa ngicela ukuthi usiphindele ngoba konke ngifuna ukuyithola ngayo le ngoma. Ethi sigcwele uVaseline nabantwana. Khohlwa. Hawu. Khohlwa ke baba. Awubuye star. Njengoba ungibona ngikhathaze ngiyamthosile ubona thuwe ngiyathabanga futhi ngibetha usizi nahlupheka ukudlalela ekhaya Njengoba ungibona ngikhathaze ngiyamthosile ubona thuwe ngiyathabanga futhi ngibetha usizi nahlupheka ukudlalela ekhaya Njengoba ungibona ngikhathaze ngiyamthobisile Ungibona ngithule ngiyathabanga futhi ngibetha Usizi nahlupheka ukudlalela ekhaya Iyanqamuka ngithi wena mfowethu bese iqhamuka isithi ding. Yeswayisa indaba mfadini. Yebo mfowethu. Awayihamba zathethe inyanga. Siqhamuka angawasima somhlaba Bahlosisile Siqhamuka lehleke angawasima somhlaba Bahlosisile Thibaba Usumfela nehlupheka awunambe naso sekukala Usumfela nehlupheka awunambe naso sekukala Ngeke uhlale ungaziyesu Uqhamuka bekhombalanga wakade Uhlalo ngaziyesi khona bekhombalanga wakade Sikhona behleke angoba simo somhlaba Bahlosisile yabo Ngakafuluka ngintshelisa ekhaya sehlupheke ayikho imali sithoba selina labantwana Ngakafuluka ngintshelisa ekhaya sehlupheke ayikho imali sithoba selina labantwana Ngakafuluka ngintshelisa ekhaya sixakeke thina isimo sithoba selina labantwana Nasheshe nahleka. Mfowethu Ngithoba manxeba Mfowethu. Hayi. Ngeke mfowethu le ngoma singakhuluma ngayo ngoba ithinta abantu abaningi kakhulu futhi uma sikhuluma ngale ngoma sikhuluma ngengoma everyone relate yabo wonke umuntu uyathinteka nezidlala le ngoma angisho ukuthi wonke umuntu kunabantu abazalelwe emafeni bese sikhuluma ngabantu abangazelelanga emafeni futhi lana abakhula kulesi simo okhuluma ngaso mawubhala le ngoma futhi wawukusiphi isimo futhi mawubhala le ngoma yini le wawuyibukile awusichazele le ngoma iphumaphi ngoba mawuthi ayilalela ngempela ikhuluma nomuntu cha futhi le ngoma isuka impela empilweni zethu nje ke ngokubuka ngake ngashela enye intombi yaqoma intombi angithi kuyenzeka ke mfowethu mawuphuma nje ke endlini kuyenzeka silifihla ihlazo ngokugqoka ke ngithi nje ngilifihle ngokugqoka mhlawumbe ngize ngithi ngiyafika ngaphandle omunye umuntu ethi yangibheka abuka ngathi uyayihalela impilo yami kanti akaze yabona mfowethu uthola ukuthi maye sefika ke ekhaya impela njengayo intombi senithi niyafika nayo endlini isifuna ezinye zezinto othola ukuthi wena bungazelele ukuthi lo muntu usengafuna izinto ezibiza kangaka noma engekho esimeni sami kanti cha
indlela wona usukhohle ukuthi wakuthola ugqoke kanjani uyabona ake ngithi mhlawumbe ngibolekile kuwe ngihamba ngaya ngaphandle ngafika ngaqonyelwa khona lokho nje ukuthi ngibukale ngimuhle uma sefika endlini kusethi hayi ndoda sengigezile ngifuna ukugcoba mina ngigcoba iniva hayi mina iniva anginayo futhi la ekhaya sigcoba ivaseline nabantwana bese lento iyabuya ukuthi yazi kube lo muntu ngamtshela ngesikhathi ngizamshela ukuthi hayi ekhaya ayikho imali seyihluphekela sigcoba ivaseline nabantwana mhlawumbe wayeyothi efika la bese lilindele le nto into enganjalo mfowethu yafika nje ke ngesimo esiphila phansi kwesithina mfowethu isimo sethu asisihle ngaleyo ndlela umuntu abuka ngayo kodwa nje ke siyazama ukufihla lapho nalapho kodwa nje isimo sethu sisazoba sihle okwamanje siyavumela ukuthi sicule ingoma enjalo ayiqhala ke mfowethu le ngoma lena ngeke ngiqamba bami ngithi hayi abantu abaningi abangazalelanga ngafeni mawazalelwe efeni ngeke uunderstand le ngoma kodwa nje mawazalelanga efeni uzoyi-understand futhi izokuthinta kakhulu izokuthinta kakhulu umnandi ngalendlela isimanga iyona futhi engicathi kufake kakhulu kubantu kakhulu mfowethu uvaseline ungifayile kakhulu kubantu abaningi ke ngiyababona bayayithanda ingoma ethi emahostela kodwa abaningi abantu abathanda ingoma ethi emahostela ngithi mina ke begijime ke manje beyosesha nje ingoma ethi ucabashe sigcoba uvaseline ke bezwe kahle hle ukuthi ke ngiqale kuphi mina ukuthandwa abantu abawu10 ngoba bona sebengithanda bewu20 okungenza ukuthi mhlawumbe le ngoma abanye abaningi bajampile abanye bangaze ngengoma ethi emahostela kanti cha sengisoka kude engomeni ethi uvaseline asiqhubeke nohlelo mfowethu ngoba umbukeli usajabula ukuhlala nathi ngiyathemba futhi ngeke ngajabula mfowethu ukuhlala nesweet nje ke kuyinto engandele bani nje into mfowethu zabantwana mahala uhleli nalo mahala hayi kila ekutheni ngithanguze nje sizwe ukuthi mfowethu khona lento ekuthiwa i-pledge yazi kodwa asiya indaba ye-pledge asikho kule khonjana asikho kwametro la asikho kwametro FM la esikubantu TV1 uhlelo olukhuluma ngezulu olufocus kwezulu engiqonde ukubuza laqala kithi ngifuna ukubuza ukuthi ucabashe eminyakeni emibili emithathu emhlanje ezayo mfowethu uzibona ukuphi ngokomculo nje mfowethu ngicabanga ukuthi abantu engithembele kubona ngempela bazongikhuphula abantu abasendimeni abadala engisafisa ukuthi nje wonke umuntu mfowethu oyiqhawe emculweni njengoba wazi ukuthi mfowethu kunabantu abafika kudala kunathi mina ngumuntu wayizolo ke mfowethu ngiyafisa nabo ke bengiluleke mfowethu bengifonela abafowethu bengiluleke ukuthi indoda ke makunje uphuma kanje makunje uphuma nje ngoba ngiyathembisa ukuthi mina ngelilanga angisuye umuntu ongathiwa usenenxoshunxoshu nomculo okade waba khona lokho kuyobe sekuyiphutha noma kuyobe sekuwukuthi mina abantu sebethe ukuthanda into yami ngase ngiyibona ngathi ngcono kunobani so nje ngilindele ikholo yomculo omdala ongangibonisa siphuma la ngicabanga ukuthi eminyakeni emibili ezamfowethu ngiyobe ngumculi nami ongconywana uma abaculi abangcono kunami beyibonile into yami bangeluleka lapho nalapho wena qobo lwakho wena uzibona unguphi like ubhekephi ngomculo like ngibuza ukuthi uyobu umhlelo omcimbi uyobu into zakho mfowethu into ezibizwa ngama asset uyobukuphi ngokwe improvement mfowethu ngijwayele ukukhuluma ngento engangenzeki noma ngithi nginephupho kodwa nje mfowethu isifiso sami kusekuningi ngifisa ukwenza emculweni engingazi noma kuyogcina kufezekile ngendlela mhlawumbe wona ufuna ukubuza ngami mhlawumbe ngcono ngelilanga siyobe sesikhuluma ukuthi hayi ndoda emculweni sengiyilokhu nalokhu ngoba ngiyasaba ukukhuluma into engakenze ngoba khona inye into esingayazi mfowethu uyabona njengoba kukhuphuka igama lika Sweet ngizwa kahle kukhuphuka igama kukhuphuka imina kubantu engempela ngelilanga ongagcina sekuthiwa uSweet washonaphi zonke lezo zinto ngibhekile hayi ukuthi ngibheke ukuya phambili kuphela ngiyakubheka nokuhlehle kuye move ukuthi ngelilanga ngathiwa kwake kwakhona umuntu wafika emculweni kwathi uSweet asamazi washonaphi so nje ngiyafisa ukuthi nami ngilokhu ngikhula kancane ngingasho ngithi kuhambo lwami lomculo angilazi ukuthi lubhekephi kodwa wona nginezifisa ezithile ngawo engikuthembisayo nje ingoma eyohlala ikhona kimi ngeke iphele abantu le abakhomba ukuyithasela hayi siyabonga ukuthi usiphendula imibuzo emihleka ngayo uhlelo sesiya ngasekuligoqeni sezosala lawo manenjana nje sobe sinemba khona yabo sobe sinemba nje khona uthi ngiba uthi kusele kuphi ufunda phansi ngipha ngiyakutatazela hleliwe kwahlala phansi kwajulwa kunjalo nje qhala kithi awona mase ngihlikihle ubuso ke hayi sengizwileka insimbi kuleka nje kuleka sengizwile insimbi
Sengizwile insimbi ande ngiyabona ngiyabahalisela lapha. Ngiyanihalisela lapha ku TV. Awukho umdlalo ongenayibukela. Ngiyanihalisela abafowethu ngiyanihalisela nami idash nje. Awukho umdlalo ongenayibukela. Angenze ngalwazi. Ngakho umdlalo ongenayibukela. Emva kwalokho ke mangabe umdlalo usudlala waqeda nabade bebukele bayangena. Bese phambili Kodwa nje ngiyacabanga ukuthi ukhona nje umlaleli ohleli nathi lapha naye lokho edesha nje. Mfowethu. Obukela into yethu njengoba namhlanje usuyibeka ezingeni. Into enhle kangaka eqhubekayo mfowethu. Hawu. Ukhululekiwe nje. Njengakuphi? Njengobani? Yebo. Ake sibe nomdlalo omncane nje qala. Yebo futhi. Umdlalo nje omfishane kakhulu. Uchaza umuva. Lana mfowethu kuyashesha kaMaskandi la iside into yakho. Yebo. Ukuthatha iside. Thatha iside. Akumelanga ungaqondakala ukuthi angisho ukuthi uthatha iside. Awuthatha iside. Kodwa nje yabo siyakembula nje manje. Yebo. I-program ikhomba ukuthi ithatha iside. Awungabuki. Yebo futhi ngeke ngibuke. Ikhomba ukuthi ithatha iside nje manje. Yebo. Sihamba noMbheje noma noMakati. Ukuthatha iside? Thatha iside. Ngixolele futhi lapha. Cha ukhethe mfethu lana futhi awuphiki. uMbheje or uMayokazi. Hawu. Waqhatha izitha zami zodwa ushuthi ngithatha iside onjani nje? Thatha nje iside mfethu. Onjani? Onjani? Uwela ngakuphi wena? Hayi mina ngweli ndawo. Hayi khethe njalo. Mana futhi mhlambe ngifuna ungitshela ukuthi uthatha iside lo muntu onjani. Ukuthi mhlambe ake ngithi ngoba uMbheje kodwa cha usuka lokho njana manje. Okay. Uthatha iside kodwa nje ndimini. Mfowethu ngingaze ngithathe lona likaMayogati ngoba ngiyanyanya lelakini. Uchaza egcineni. Okay. Sibuya sithi khuzana uMthandeni. Ayi mfowethu lokho ngeke ngikusho impela mfowethu mangingasho leyo nto leyo mfowethu ngoba ngulimaza umsebenzi wami. Sengibuke okuningi mfowethu. Yabona ke lapho mfowethu ngoba hayi ngeke mfana ngithi. Angifuni ukuqamba amanga. Yabona lawo maqhawe ami lawo mali. Uzochaza egcineni. Wena nje thatha iside uzochaza egcineni. Hayi ngeke. Hayi ngicela ujump lapha. Hayi ukuzojumpa kanjani? Shuthi yonke into ngizojumpa. Hayi ngeke mfana ngithi ngicela ungangithathisa iside kubeculu ngoba leyo nto ilimaza igama mfowethu angifuni uqamba. Okay, ayikho lodwa, ayikho. Hayi zolimaza yazi kanjani? Abagweba mina hayi, bazogweba mina hayi. Ngeke. Uyabona nje manje siqeda nje ukusho ukuthi ayinanto elamside. Manje kuleso sizwe leso ngoba phela mfowethu uma ukhuluma labo bantu ababili ukhuluma nathi abanezizwe. Abanabalandeli abaningi umuntu eyedwa. So labo bantu siyabadinga mina ngoko kwami nje ngifisa ukuthi kibo bobabili ngaba nabalandeli abawu 10. So mfowethu hayi ngiyacela ukuhoxa kakhulu mfowethu. Ngiyobe ngilimazile mina qho. Sekuzeka kuzwela hayi. Hayi ngizwele mfowethu ngiyacela. Sidlulela ke omqineka. Mfowethu lawan basiphakela ngibathanda bonke. Yabona. Kodwa nje okay mfowethu ngiyamthatha ngoba mfowethu useke wangibona ngingekho ezinye indlela kodwa nje eqinisweni mfowethu abahleli bemcimbi sibathanda bonke ngoba basinika iphapha mfowethu sidla ngapha. Cha mfowethu hayi. Sibonga kakhulu uhlelo lube mnandi ngalendlela ukuthi ngathi ungaliphinda. Yebo mfowethu. Ngathi ungaliphinda kodwa ke seligoqa nje futhi ligoqa kahle. Sivezela abantu ukuthi kabe utholakala kanjani nje abakulandela kuphi yonke lento yinqomo bayiphosapi. Ya mfowethu cha kodwa ngifuna ukudlulisa kakhulu lapha engingathathi inside mfowethu ingabukakali kabi kubalandeli kodwa nje ngizamile ukuzama ukuthi bayasazi singa mfowethu hayi ngeke umdlalo thatha iside emaqhaweni bafowethu ngiyatholakala mina umculo wami uyatholakala einkundleni zokuxhumana zonke ukhona uGcabasho mfowethu hayi nimseshe nimlalele ukuthi usho kanjani. Uma kukhona la ngakugculisi khona noma mhlambe ngikhipha khona amagama angakhela amazinya abushelelezi unayi right ukuthi mfowethu ungibhalele ku Facebook nguswidi kazolonke khona futhi elinye page lapho engusibusiso khona King Sweet Gcabashe yebo ipage la mfowethu lela ungaphinda ubhale futhi lapho uthi mfowethu into ongangiphathi ngayo kahle lena le ngiyilungise ngoba mfowethu konke sikho senziwa abantu bese ngiphinda ngiba nenumber lapho ethi 079 6222 563 079 02 abathathu 563 ungangifonela nje mfowethu ungitshela ukuthi hayi cha la usangiphathanga kahle ngilungisa bafowethu ngoba konke siyikho kungenxa abantu sivele sibona into bathanda lokho sigxile lapho ngingakujabulela kakhulu ukuthi nabo besibonise futhi befaka imbono yabo hayi ndoda uyabona kumoso wenza ukuthi noma usukhuluma ngobani kabi besiluleke nje bafowethu mina ngihamba kahle kakhulu endimeni umculo mangathiwa ngiluleke abathandi bomculo ngoba ibona abasiphayile ibhapha bafowethu ni something ukuthina balaleli bomculo ni something ukuthi uma udlala nje ingoma yami online uze wazi ukuthi ingane zami
usuyinikile lawo ma snacks waphinde wayinika ipapa wayinika inyama zalala idlile nje bafowethu umuntu odlala umculo wethu ufuna azi ukuthi uyasiphakamisa noma kanjani wazodlala online nje ingoma yami wazoyiphinda noma ngawu10 mina kanjalo mfowethu sungiphakelile kanjalo ihlazo lami usuliqibile ngelilanga mhlawumbe ngibona ngingcono kanti cha ngenziwe nje impela hayi qhala inkulumo siyeqedile manje sikufezile usuku kodwa nje angazi ungengeza la ufuna ukwengeza khona inhlelo zakho ukuthi zimi kanjani nje kulonyaka noma nje inhlelo zakho ya mina mfowethu engikufisayo empilweni yami ngifisa ukuthi mfowethu labantu abanamandla ukuthi bekwazi ukuhlanganisa abantu abazobukela ama-artist ngicela bengangikhohlwa bafowethu kuze nami ngelinye ilanga ngiyibone mhlawumbe into engiyenza noma ngibona abantu ukuthi lento abayijabulela yiyo isize yafika ngoba abantu angifuni uqamba manga bafowethu bayasidinga phambi kwamehlabo nginokubona mangishaya ama promotion ngoba mina ngumuntu osema promotion kahle hle phecelezi ngumfana nje osemncane mina endimeni yomculo sekusheshile nje nani ukuthi size sicela abalandeli bemculo kodwa ke lokho kufanelekile ngoba bathi abantu into esenza iyabonakala uyangithola mfowethu bayithanda bathi bayithanda so bafowethu ngiyafisa ayikho into engijabulisa njengokujabulisa abantu engisuke ngizokuthola lapho kusuke ngeke ungijabulise ngendlela abantu abasuke bejabule ngayo uyabona futhi make ngathi sishaya point lokugcina sawa bascreama ngazi noma kusho njalo ngesilungu leyo nto nje futhi yodwa isuke isidlula into engisuke ngiyitholile kulowo mhlelo omcimbi bafowethu into yethu siyayithanda futhi siyafisa ukuyilungisa noma kuphi ihlale iseqophelweni so siyozwa ngaba abantu abathanda bomculo ukuthi ngempela siyenza yona uma khona futhi la sesigeja khona besho ukuthi bafowethu indlela enafika niyiya seyiyo ake niqinise soqinisa lapho ukuze mina nginesho nje mfowethu uma ngathiwa nje sibizile ukuthi sizojabulisa abantu awuyathanda uthanda mfowethu uma ngabe ngempela ukuthi la wonke umuntu usuke ejabulisa umculo umuntu osuke la hayi mfowethu nginethemba uyobuyela ekhaya ejabulile futhi ngeke azasikhohle umuntu umhlelo omcimbi akayisola isidala ukuthi ngeke uyisole mfowethu uma wabe uhlela umcimbi kuwe wasibiza thina wasinika ithuba basondela wababiza basondela lapha phambi kwethu sase sibagijimela thina sesigijima kakhulu mfowethu bajabula abantu sisafisa futhi ukugijima kodwa futhi ukugijima kwethu ngeke siqhathanise mina mfowethu umculweni ngeke ngize ngiqhathanise nobani hayi lokho ngeke ngikwenza mfowethu abaculi bonke ngibafica endimeni bawuhlale bebadala kumina nabangilandela futhi ngilindele ukuthi umuntu ofice sengikhona endimeni ufuna nginike nami izinga lami ngoba nami abaphambi kwami noma ngabe kunjani futhi ngiyohlala nginakho ukuthi kodwa mdala yena ngale umsebenzi Kasibonga kakhulu qala isibonga kakhulu inhlelo zakho ze weekend ingathi siyakuyona nje ngoba phela sesiqedile vele sesigoqela inhlelo zakho zimi kanjani mfowethu ngobe ngilapha kumbuso wamaciko nge28 uge uthe ucela uge bayamaza abaningi uMapholoba umhlelo omcimbi umbuso wamaciko lapha nge28 uthe ucela ukunginikeza u30 minutes ukuchaza ukuthi kahle hle ngizoze ngibize ngocabashi noma ngizoze ngizenze umgqumeni ogcine sewucabashi kwakwenzakaleni bafowethu ngithi ngicela siphuthumeni khona kungenwa mahala mfowethu ofuna ukulalela leso story sami ukuthi kwakwenzeka kanjani ngizosichaza sonke ngeke ngiphinde ngisichaze ngiyagcina ukusichaza lapho kumbuso wamaciko sichazele la hayi ngisichaza ngisithe halamusho ukuthi ngifuna ukusichaza ngempela ukuthi ngempela lo muntu wayengihlohlile nabantu esasihlangene nabo ngoba bakhona abanye bayaziwa bazobe bebazi nge28 bafowethu nginikezwe u30 minutes okuchaza istory sami kanye ke nethuba lokuthi ngidlale istage ngoba nazi bafowethu ngofika lapha eworkshop ngofika ngidlala ingoma ethi Maustela ngiphinde ngidlale ethi sigcoba uvaseline bese ngiphuma bafowethu obashaye bejabula obashaye befuna impindi hayi impindi abazoyifuna obashaye befuna impindi hayi cathi kuphelele manje futhi akukho okudlula ukuthi siphakamisa izandla sibonge isithombe sakho uyitshela ukuthi amaphupha asefezekile phela mina la ngase ngichethi ngihambile washo khona ukuthi akukho nje sibonge ku South Africa nje yonke nje ingqole zonke nje wonke amabhinga enhlala sezansi bafika kulo lonke likaMthaniya hayi isandla dlule ekhanda sibonga kakhulu